Into ebuhlungu kakhulu kule nkonzo yikho lokho engikushoyo ukuthi uthi usenkonzweni le esikuyona ubucabanga kwadlamini. Uthi ukwadlamini ubucabanga lapha ekhaya emagcinweni. Ngesikhathi singale endlini yakhe yokugcina ngibonile ufika abantu kwathiwa abakwadlamini bezokhala emagcinweni. Ngabona ukuthi kunzima kakhulu uma uzoshiya ekhaya bese manzini uye kumakhelwane esemanzini. Kodwa kube kufanelekile, kube kunjalo, kube kudingekile. Le nkonzo esikuyona inkonzo ebuhlungu kakhulu elandela ingozi evele lapha empangeni. Ukulukhulu kuyichaza ukuthi bekade kukhona ipholo eliqhamukapi makwenze njani libheke mabekhuluma ke bechaza. Yadlula nemphefumulo le esingayo manje. Lokho nje kukodwa uma ubuyisa ucabanga uyabona ukuthi into yokuqala ufikelwa yiyo bese ingekho isidingo sokuthi ingozi enjengale yenzeke in the first place. Uma bekuthiwa lamaqhawe amabili, lamaciko amabili ebebheke emsebenzini wokunandisa ngokwenza impilo ibe ilento esiyifisayo, kulukhulu ukuchaza ukuthi ipholo belibheke kuphi. Mawusuqhathanisa ubusuthi besingekho ngempela isidingo, ubususola sengathi uthi kodwa uSathane akasebenzisanga leli pholo ukuthi libe inkemba yokuthatha imphefumulo yalaba bafowethu ngendlela engalunganga. Uma ususho njalo ubusuthi uPhuthixo ubeke uNkulunkulu ngoba kufuze ukuthi abe ngaphezulu kukaSathane ngaso sonke isikhathi. Kodwa ke imibuzo nje siyibuza bese siyishiya singayiphendulanga ngoba asithande ukubheda, asithande futhi ukusola uNkulunkulu noma kunje. Amaqhawe lawa ashiye ngokukhulu ukuzuma kade ungakazi uzucabange ukuthi kungathi uSicebe akasekho mangingasebenzisa lelo gama, ngoba kuhamba kufike nakuwa amaciko la uthi khona labantu bohlale bekhona ngaso sonke isikhathi ngoba bahleka nathi sonke, basihlekisa sonke, basijabulisa sonke, basichithisa isizungu sonke, benza kube mnandi noma yikuphi, noma babuka kude, noma balalela emsakazweni. Manje ke abantu abanjalo awufisi ukuthi bangabikho kusasa. Sihlangene nganoma yikuphi kunye ongakubala, kodwa nje kukonke ubuhlungu kumangalisayo, ingakho sithe sonke masibe khona. Ubuciko ke bakwethu into engahleli noma ubani, ehlela labo uNkulunkulu ababusisile ngokwethalente, wababusisa ngokuyimisela, wababusisa nje ngokuthi uma becula amazwi abo, uma benyakaza bangafani nami. Mina ngiyazazi bakwethu ukuthi noma ngenzani nje okuzama ukujabula akekho umuntu onganginaka, ngavele abantu bayibhekele eceleni nje ngoba akukho khona. Uma ngithi ngiyazama ukucula, nakhona abantu abangaphandle bangazama ukumemeza ukuthi kwazi kwabuhlungu ukulalela lo muntu ngoba akuzwakali, akukho mnandi, kuzwakala nje inkinga. Sebake bangitshela ke nangelinye ilanga ngathi ngiyacula kwenye indawo, bathi hayi cha, labezithi uyakwazi ukukhuluma khona kodwa hayi kuyeke lokhu ukucula ngoba hayi engathi thi akuyile ngalapho ungangihleki baba uMthembu.
khuluma iqiniso. Abaculi ngasemkhakheni wamaciko nje wonke nobuciko nje ngokuhlukana ngemkhakha abantu esibathandayo ngakube ukhuluma ngohulumeni kazolonke, ukhuluma ngohulumeni wesifundazwe, ukhuluma ngohulumeni wasekhaya. Mani khuluma nje kanje njengoba umfowethu kade chaza ukuthi kukhona izinto ezibalimazayo kule mboni noma kule industry, bafanele ukulalelwa, bafanele ukunakwa. Hayi nje kuphela iminyango efanele, kodwa bafanele ukulaleleka yibo bonke abantu abayimisele ukubambisana ne-industry njengenye yama-industries abalulekile. Ngempela uma ubala ikakhulukazi umculo womaskandi, ithina esesikhulile kusuka kude la khona ibingekho into ongathi uyayikhuluma ngendaba yale industry. Kuyeke nje ukubala uthi uzokhuluma ngomuntu ngoba ube nake ubani ngaphandle kwabantu bangakubo. Bekunendabani ubani ube nendaba nabo ngoba bekuyinto esemuva, bekuyinto ephansi, ebukeleka phansi, kungekho umuntu oyinakile. Ngakho ke kuyizwi ngempela ukuthi nifanele ukunakwa nilalelwe ngoba noma kunzima kunjalo kodwa senithathe le industry nayibeka ezingeni lomhlaba wonke. Kuba abanye benu sebeyahamba nalomculo nalobuciko baye emazweni aphesheya. Ngisho ukuthi into ibaluleke ngoba isiphesheya. Ngikhuluma into ekulo leli phesheya esikulona ngoba iyasihlanganisa sonke, sinolwazi lokuthi zimangazine egilwa ile industry ekutheni abantu bakithi bajabule. Ngakho ke into esiyisekelayo sonke, omfazi omnyama nabanye asebedlulile emhlabeni nabanye abasekhona sebewubeke ezingeni lakho nasivuma sonke ukuthi umaskandi olunye lohlobo olwezinhlobo ezibalekile zobuciko eNingizimu Afrika kanye nasemhlabeni. Ngakho ke manje nikhuluma ningathathi ngokuthi ukukhuluma nje kodwa ukukhuluma okubalekile, okusekelekayo, okuzwakalayo. Uma ke ngigcina ngiyafuna nje ukuthi sihlangane lapha ekutheni abakwamcuno nabakwaDlamini bayimukele imiyalezo ephuma kithi noma singaphakathi emndenini noma singaphandle kwemndeni ukuthi sibuhlungu sonke njengoba sikhona, ikakhulukazi sibuhlungela bona ngokwenyama abazala lezi nsizwe ezimbili abayikhulise ngezandla zabo. Nani njengomphakathi enibasekile nakhomba ukubathanda nokubasasela kulezi zinto akade bezenza baze bafike la khona wonke umuntu ethi banekusasa eligqamile, ikakhulukazi ekuthatheni umsinga, ekuthatheni KwaZulu Natal nasekuthatheni iNingizimu Afrika ibekeke kumap yomhlaba njengoba kufanelekile. Ngakho ke lapha yakwaDlamini lapha emachuneni asikumukele ukuthi usale usizo olufanayo nakithi sonke emphakathini njengoba sikhona. Ubuhlungu ke benu, ubuhlungu bethu enikuzwayo konke siyakuzwa, sinithwalisile lobuhlungu. Ngakho ke aninodwa, yilokho nje kuphela esingakwazi ukukhuluma sikushiye njengomyalezo ukuthi bonke lobuhlungu enibuzwayo yazi ukuthi munye udokotela isikhathi ohamba kuhambe ngesikhathi kube ngazi ukuthi kuyakhohlakala, kodwa ke kungekhohlakala, kodwa kubuhlungu bungasafani. Ngakho ke egameni lethu sonke sithi nje akwehlanga lungehli, uNkulunkulu abe nani. Siyabonga kakhulu.
special song. Tinika meso, sinyakaze sonke simcelebrate. Ufuna simcelebrate sinyakaze sonke. Angithi soduduza. Ngifuna ukubona ikhafu, ngibona amaduku, ngibona amaphepha abaphethe ama-program. Bese siyayicelebrate le nsizwa. Funa sibe kanje. Are you ready? Are you ready? Mase siya phezulu ufuna ukuzwa umliliselo. Let's go. Somebody's free. What's up?
siyenze lento kanje uthi izandla zakho zowuthula ukuze babone malabantu bazoduduza ngithi maziyale one two phambili hayiyabeki lento ayiyabeki besizwe sabengoni bingelele umqondisi wohlelo bingelele nabafundisi bami abasivulele kahle inkonzo ngibingelele nomndeni wonke wase Bengunini emachunweni nabo bonke abasihambele abakhona lapha ngifisa ukudlulisa izwi lenduduzo nami ngingomunye wabaseduzane nalomndeni ngoba nami ngizalwa khona lapha esizweni salapha emachunweni ngilekhansela la khona la futhi nginamanye amakhansela nawo enginawo lapha engihamba nawo ngiwarecognize nawo ngijabula ukuthi enze kahle ukuba eze nawo abe khona phakathi kwethu ukuze sikhale sonke ngoba silimele sonke akulimele umndeni wasemachunweni kuphela sonke silimele phela lezi insizwa
kusukela kuSicebi nazo zonke ke leza kahamba nazo ithemba lethu singabantu basemsinga hayi emachuleni kuphela kodwa ithemba lethu emsinga lokubona ukuthi kukhona la siyakhona siyahamba khona noma singahamba kancane kangakanani kodwa khona la sizofika khona siphoqekile uma sesithola izwi elithi sebedlulile emhlabeni kodwa ke phela siyakholwa futhi ukuthi uzosipha futhi umdali abanye abazovala isikhala ukuze impilo iqhubeke iye phambili sinethemba ngiyacela ukuthi nomndeni wasemachunweni ovelelwe lolu dabakazi ngomfowethu uGupta ududuzeke uthembe ukuthi lokho okwenzekileyo kuzovaleka nje ngoMnkulunkulu akehlulwa yilutho uzobeka kulunge izinto ziye phambili qhutshekwe nempilo iye phambili ngilapha ke kumela umsinga wonke onezizwe ezinhlanu izizwe ezila engikhulumela phezukwazo ezinhlanu sonke sikhuluma ngezwe lodwa ukuthi silimele ngethemba lethu ebesilethembile kanye nalabo kade sebenzisana nabo njengayo uGupta lo nabanye besijabule sithi abafana bakithi bayeza bayaqhubeka bazosifikisa nasifisa ukufika khona kodwa ke ubonile uNkulunkulu siyethemba futhi ukuthi uzokududuza umndeni sivaleke isikhala engikubekayo nje kunina bonke balapha emsinga ukuthi nje sibambaneni sibe munye sibheke phambili singabe sabheke emuva singafiselani futhi okubi sifiselane okuhle njengalokho sila nje sila ukuba sizoduduza ukuthi ayiye phambili asingabheke emuva ngoba ukufa kungumanqoba kodwa noma uthi kusinqobile sisukume sibheke phambili ukuze siphumelele sithokoze kakhulu kinina nonke nikhona kusukela kubefundisi bethu namaciko akithi amahle siwathandayo nesiwalalelayo njalo uma esiculela kahle na wonke umuntu nje okhona lapha sithi uma senihamba bakwethu nisuka la nihambe nenkosi nihambe kahle nize nifike emakhaya enu niphilile ngabe sekuthiwa hawu phela besiye emsinga hawu phela ngoba thina sibesithatheke njengabantu basemsinga ngathi nje na ufike emsinga nje ngeke usabuyake nizobuya nifike emakhaya ayikho inkinga benifike endaweni enomoya oright nizobuyela emakhaya niphile inkosi inibusise kaMtungiyeke kuThalanga wazalwa ngomhla ka-29 June ngo-1996 ezalwa uNkosikhona Langa noNtombingaphi Chonco wazalelwa endaweni yaseMangatsheni waqala ukufunda amabanga aphansi esikoleni uLwazi Primary School wabe seqhubekela efunda kuhle high school wathi eqeda isikole wabe esehlangana nenkosi yamaGcokama lapho baqhumeka nayo kwaze kwafika isikhathi sokuba bahlukaniswe ukufa emhlabeni ushiye emhlabeni odadewabo ababili kanye nabafowabo abathathu ube seshiya izingane zakhe eziwu-8 kanye nengakazalwa washiya nabashana bakhe abahlanu kanye nabazukulu lala uphumule Mnguni sohlala sikuthanda futhi sohlala sikukhumbula lala ngokuthula ngilozi yami yasekukhanyeni lula isandla sami ungidonse ngisekumnyameni ngoba namuhla bekumele ngibe nohambo uhambo olubheke kubaba oluzongipholisa amanxeba amaselethe ukuthula enhlizweni yami kodwa Nkosi bengicela ukulithatha lolu hambo ngipheke umhlabathi ngoba ngaphansi kwawo alikho ithemba izimo zomhlaba ziyagibelana buhlungu bomelele enhlizweni yami ngizwe ukukhuluma ngesibibithwana emadlebeni ami lithi mzimba kasithwalane sekuseduze sifikele emana lapha izulu lilithemba kodwa Nkosi sisacela ukuphila sicela ukulithatha lolu hambo sipheke umhlabathi ngoba ngaphansi kwawo alikho ithemba sikhuluma kanjena nje sihlukudlube ekhasini inhliziyo zethu zibe zopha igazi
bebuzo mama bethe kabani ingane ekhuluma usizi ngomlomo wayo. Ikhuluma amagama ahlabelayo alumelayo engathi kunezinhlabathi nje zamathuna. Zihlobo zami zegazi nezingaphatheki kabi. Ingaphakathi lami libonile ligcwele ihlule kunempeza wami. Inhliziyo yami iyophela ngaphakathi ngenxa zokuhlungu nosizo besibhekene nalo. Nanamuhla sophelezela lensizwe besihamba nayo. Siyacela ukuthi lolu hamba azolithatha engalithathi engaphansi komhlabathi kodwa lithathe engaphezulu komhlabathi. Siyabonga kakhulu.